Umengameli we-KZN Athletics uthi laba basubathi bebelokhu bebaqaphe njalo kusuka emjahweni edlule. Minyaka yonke kuyaye kuthi emva kwe-race kube khona ama-statisticians ingulaphuphopho ezisibhekela ama-results sekutholakala ukuthi kunama-anomalies abantu abathile mhlambe abantu abagijima ingxenye noma igaba ezithile ze-race at a much quicker pace than abanye. Bayisithupha abasubathi abahlonziwe, kubo kukhona owesilisa obegijimela owesifazane kanye nabanqamlelayo. Labo abawu-6 ubufakazi bu-conclusive. Masingaqala ngalo sekugcineni lo beku-wheelchair wayengawngenelile umjaho. Wasebenzisa inombolo yomuntu owayengenelile umjaho okuwumuntu wesifazane okusafanele azogijima i-race yakhe yokuqala. Umbuzo uthi bawubona kanjani umkhonyovu uma gijinywa? Siba nama-splits ama-timing maths esiwabekayo esisuke kwesinye isikhathi sizowamemezela ukuthi akhona sendaweni ethile. Mase kuba khona ayimfihlo lawa veza ukuthi mawukuthi ugijimile ngempela iroute ukufanele ngabe udlulile kule timing math. Bazojeziswa abasubathi abalahlwa ngamacala. Labo ababengenele umjaho bechithe ama-entries abo bayamiswa ukwenza umjaho walonyaka bawenzi. Mase kuthiwa abazokwazi futhi ukugijima iComrades iminyaka emibili ezayo. Yize kunjalo inhlangano yabasubathi KwaZulu-Natal ithi yeneme kakhulu ngempumelelo ebekhona ekusingatheni umjaho iComrades.